Wonke umuntu ufuna ukuthula nenjabulo empilweni yakhe, kodwa kuya ngokuthi ukufuna kanjani futhi ukufuna kuphi. Abanye bakufuna emsebenzini, abanye bakufuna ezikoleni, abanye bakufuna kuma relationships abakuwo. Igama lami nguSimphiwe wakwaNdwandwe, ngivela kwa Life Changing Journey. I-Life Changing Journey it's a movement la khona silekelela umuntu ngama-services ahlukahlukene angamsiza ukuze ethole injabulo nokuthula okungasoze kwasuka empilweni yakhe. Kwa-Life Changing Journey sino-psychology, sibe no-financial services, sibe no-fingerprint clearance services, bese siba ne-organization, i-non-profit organization. So u-Life Changing Journey ke njengoba una lama services uphinde ube ne-mobile app la khona okwazi ukuthola lama services ngesikhathi esisodwa usendaweni la ukhona kuphela ngokudownloada i-mobile app ethi Life Changing Journey. Ngizochaza ngalama services. Ngishilo ngathi kulama services sino psychology. Ngaphansi kwa psychology sino Vuyani Nyezi oyi-psychologist, abe i-life coach, abe i-spiritual healer, aphinde abe i-hypnotherapist. La khona obukha khona i-session ukwazi ukumvakashela e-ofisini ekuhlola inkinga yakho ephinde futhi ekulekelele enkingeni yakho okungenzeka kube inkinga ethinta ezomqondo noma inkinga ezithinta u-spirituality. Siphinde sibe no-financial services njengoba ngishilo. U-financial services khona sidila nani, sisiza abantu aba-applyayo abafuna usizo lwemali. So kwa-financial services sino-Chabalala Finance la khona siboleka abantu ngokwemali. Umuntu uya-applya for i-loan okungama-personal loan, phinde futhi siwabize ngani ngama-short term loan. So sisiza kakhulu-ke abantu ngokuthi apply for ama-loan, sibanikeze ama-loan kusuka ku-500 kuye ku-5,000 rand. Umuntu la khona a-applya khona athumela i-ID yakhe, i-payslip yakhe yasemsebenzini, kanjalo kube ne-bank statement. Uma ngabe kuwumuntu ozisebenzayo uyasithumelela i-statement esishoyo noma esivezayo ukuthi kukhona imali ayitholayo e-bank lakhe. Asigcini-ke kanjalo njengoba ngishilo, sinani sine-foundation okungu-Nyezi Vuyani Foundation. La khona sihambela izikole ezahlukahlukene eNingizimu Afrika, sisiza abafundi ngokomqondo, sibaluleka, siphinde sibasize ngazo zonke izinto abangayidinga ukuze bekwazi ukufocusa eklasini beqhubeke nezifundo zabo. Ngiphinde ngasho ngathi sinani sino-fingerprint clearance. Kuzokwenzeka uthola ukuthi umuntu udinga ukubona ama-results akhe, ama-fingerprints, noma emsebenzini u-applyele emsebenzini noma kwa-SAYS mhlawumbe amanye imisebenzi edinga ukuthi uproduce ama-fingerprint akho. So siyamsiza kumuntu kanjalo, uyafika e-ofisini lethu ezokwenza ama-fingerprint ebese eyakwazi ukwathola ama-results ewasubmit la adingeka khona. Ku-psychology i-office lakhona liseThekwini eDurban Medical Center ku-office number 13. Ufike usho ukuthi ufuna bani, uDr Vuyani Nyezi. Uphinde futhi ku-finance uyakwazi ukusithola ku-151 Musgrave Road eMusgrave eduze kwa-FNB House ushop number 5. Kanjalo futhi-ke nakwa-fingerprint, mangabe ufuna ukwenza ama-fingerprints uyafika futhi khona same place ku-151 Musgrave Road eMusgrave khona la eThekwini. Bese kuthi uyakwazi ukusithola kwi-website yethu uthi www.lifechangingjourney.co.za. Uphinde udownload ne-mobile app uthi Life Changing Journey. Iyatholakala ku-Google Play Store, izotholakala maduze ku-Apple Store na ku-App Gallery. Uyakwazi futhi nokulalela ama-podcast ethu ku-YouTube uthi Life Changing Journey podcast. Mawuthanda mangabe ungene kwi-website yethu ethi www.lifechangingjourney.co.za uyalithola ibutton elizothi listen Life Changing Journey Radio noma listen online radio, okusho ukuthi ukuze uzokwazi ukuthi ube nezingxoxo uzothola izingxoxo noma ama-podcast azohlezi ekukhuthaza ekugqugqumezela empilweni. Uyakwazi ukwathola ku www.lifechangingjourney.co.za uthi listen our podcast noma listen our online radio. Igama uSimphiwe wakwaNdwandwe. At Life Changing Journey, we love people. We love people by loving the truth of who they are. Life Changing Journey
it's a movement eno-psychology, kube spirituality, kube financial services, fingerprint services, bese kuba ne-foundation la khona silekelela abafundi ngokomqondo. Ngiyabonga kakhulu.